ngithembise ngoba uma ngase ngisho wena ngizongikhala noma ngenze njani ngizibulale mamani. Yabo manje ngifuna ukwazi iqiniso lonke ngizolibona. Uyangiblackmail manje emotional ukuthi uzoyibulala. Ngiyacela mamani ukuthi ungithembise ukuthi ngeke ungishiye mangikulethela iqiniso lonke Wena ukuthi mina noSiya siphila kanjani sihamba kanjani mamana ngithembise. ngicela ungitshele. Ngeke ungishiye? Kulungile ngeke ngikushiye. Yes mama. Yini lo oyizwa kusiyami nengingakwazi ukuvusa yona? Mamana uSiya ungizwisa le ngakazi unginike yona wena ngathi ngiyafisa wanqaba naye angithi. Ungazi mina ngizolahlekwe ngodliwa izinga. Angithi wanqaba wena angithi. Ngcono vele uhambe ufuna No. Ima ngicobuzza baba ukuthi ngase kuthiwa mina ngiyayithatha lento ngikuzwisa yona ngeke uzuzwe kusiya. Usazobuyela kusiya baba ngoba uthanda ubulili lokungani. Wena baba ukho bye. Sinibingelele sinamukele kwi-Real TV1 Stories. I'm back again with another banger. Ngiyazi ngishaya amabhenga kuphela. Ngisiza bonke abantu eSouth Africa. Nawe uma ufuna usizo kulula kakhulu i-email address yami khona lana. Straight to the point enkulumeni yakho ebese ufaka inamba yakho ngoba ama-emails mase ngiyaphindela back uthi umuntu akasayibone ngesikhathi. Kugcine kuthatha 3 months ukuthi sihlangane kanti fanele bekuthatha nje at least 3 days. So le video le isponsor aba EasyBet, create ama account ela EasyBet wansenze uLove 50 ipromo code uzobunela izizumbulo zemali. Abantu ke abayiyeka lento yabo yongapage. Kulula kakhulu ukubheja. Sisi uyaphila? Yebo njani? Okay, size kanje ngoba manje sengingakhohlwa ukuthi imic ifanele ngikunikeze. Uyaphila sisi? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Vele ke igama lakho ngikulisho ngoba vele uAnonymous uAnonza abalalele gagasi ukusho njalo. Ubuso bakho sifihlile ngoba isitori sakho sisensitive. Asifune sizwe ngelanga usuyilengisile ngoba uhamba emgaqweni abantu bayakuhleka kanti wena awuzofuna usizo ekhaya. Uthi omunye umuntu kwi-comment section anikwazi nje nini ukusiza abantu ngaphandle kwamakhamera. Ikwa TV la. Kwa TV kunamakhamera. Yeah. Angeke uze ka TV uzocela usizo bese uthi asicisha amakhamera. So ungaya la amakhamera ayasebenziswa khona. Bathi ke usizo la call fast ngaphandle ngomosha isikhathi. Abantu babukile la balalela bafuna ukwazi ukuthi usibizele namhlanje. Njengoba bengishilo bhuti ukuthi ngicela kubo announce. Okay. Udaba lami lubucayana. Kodwa kona ninokuhlekisa nyani. Okay, hayi ngifuna because angi-understand mhlawumbe nina mengingichazela lento nizoyizwa. Yes. Ngiyakhona uGayi ngithandana naye mhlawumbe sesithandane for 8 years manje. Okay. Sithandane isikhathi eside. No, sanishaya izandla. Abantu abaningi sebethandana abahlukane yabo. Iqephu 8 years nje Andy ke okungihluphayo ningasho ukuthi ngizothini. Omunye umuntu uzothenene fangabe uyajabula ngoba akakuchitheli. Angaze ngimbambe echeater. Akayena umuntu ohluphayo, akayena umuntu othanda ubumnandi uyaphuza and stuff. Uhlezi uloyal. Ngiqamba maka uloyal and ungiphethe kahle. Ayikho engangenzeli yona. Yakujabulisa. Ngayonke indlela uyangijabulisa. But ngibuka isikhathi siyahamba akaze akhulume shina indaba yokuthi ucela noma ukuyovela ekhaya. And unokungibehave funny. Nabangani bami bahlezi besho ukuthi hayibo okumbukisise kahle lo Gayi bakho. Khona umuntu ongajola 8 years ungakaze uzumbambe nentombi. Yabo lo yonto. Abangani bafuna umbambe nentombi. At least kodwa phela naye akatshengisa ukuthi umuntu osilisa kube khona kwenzayo. Kanti akuphathi kahle empedeni. Cha, angisho ukuthi ngiphatha kahle ngayo yonke indlela. Angeke ngize ngidlale. Uloyal wena. Uright. Kodwa awufuni ine access kuma social media wakhe ne access ku WhatsApp ayikho into enganayo access yakhe. Angitholi akasheli yisho. Impukane. Akasheli lutho isho intombi ngaveza izinqa. Asheli lutho lo muntu unemali unayo yonke into. Okay. I'm sure nababukeli confused ukuthi usisi unesibusiselile. Ethe relationship. Hayi ngeke akwazi phela uNkulunkulu engakubusisa ngayo yonke into. Kukhona inkinga engisola ungathi uGayi unayo. Omunye umngane nami ke kwazi wathi asimtest. Okay. Wathi asimtest. Uzohamba mina ngizophuma endlini yena ngene ayiqhatha uzobuza mina ayiqhathazisa ithawula ufuna ukumbona ukuthi uzoreact kanjani. Ngikutshela ukuthi uGayi kwamxosha uGeli. Lapho ngikutshela mina ngoGeli onefika izinqa amabele uyellow bone. Sithombe sakhe.
I know anginasithombe sakhe ngicela vele Senze ukuthi abantu bachazele ukuthi uqinisile. Yabona ubona uNicki Minaj, I'm talking about that body. Ayikho umuntu wesilisa ongekaze ayihalele that body, that kind of a body. Kodwa yena wayenqaba lo mzimba lo. What if uyena umkhonyana wakhe sengikhulumela yena ukwenza lokho ngoba uloyal kuwena? Ngeke lowana ngeke mina uyangisolisa manje. Uyangisolisa. And unokungibiza ngo sometimes kodwa mhlambe ngizothi mhlambe senjwayelene ATS come on. Sesijwayelene. Kodwa unokungibhekevela fani nje, unokungibhekevela fani. Imani ukuzwa ukuthi akubhekevele fine kuqala nini? Kuqala ngoba usutshelwa abangani noma nawe wayibonela? Uqala ngoba sengitshelwa abangani benganakile vele ngithi hayi umuntu wami right. Awuboni abangani bathi abangani sebenginika ama hint hayibo maningi ama red flags lapha yana kuningi nje sekukenzeka kodwa ngile ngithi nginganaki ithi hayi mhlawumbe ngoba udaliwe unje yani ngoba mhlawumbe usinoko phansi and uyakholwa ke lo muntu kodwa mhlawumbe angazi Nkosi yami usweet mina nje ngiconfusekela angazi mhlawumbe abanye abantu bazonginika umbono ongcono bangibonise ngoba mhlawumbe ngizothi bangani bami banomona nami. Okay, uma sekusiza yini ofuna ukuthi egcine osuku uyiachieve yini lo ifunayo yenzeke? Ngifisa ukuthi ubhota ngichazela ukuthi iyiphi inhloso anayo ngami ngoba sesiside isikhathi kade sathana 8 years siyathandana akafike ekhaya ayikho into afisa ukuyenza kodwa imali unayo uyangipha pho yini inkinga ukuthi angithathe ngibe wakhe official mhlamba yena akathanda umshado khona abantu abangathanda umshado uthanda ukuba le lifetime partner nje. Ngicela ngisengincane ngcona ngicacisele ngoba mengiraise leyo topic mina naye ayike hansi anginika yona i-right vele athi hayi khululeka sizobuya sixoxe ukuthi ngithi mase sengendlini xixi sengivala ngezimali ngikhohle nami phela imali ngiyayithanda ngikhohle imali ngijabulise le mali anginika yona kodwa ngiyakubona yabona ke manje sekungiphethe kabi ke manje siya ngistressa lento ukuthi ingathi ngiyamsola ukuthi ngathi unganami ke nje uthi engathi uyintsimbedle ezinye ngoba amdlanga nemali ngisola ukuthi engathi nemali engathi uyithola khona ngala ayasebenzini uyasebenza kodwa umsebenzi wakhe ngeke uzumenzise le amala yenzayo unemali lo muntu unemali mina nje sesizokela nje iqiniso ngihleze ngizwa abantu besifazana thiwa abaneliseki wena una 8 years indoda ayishitheli ikuphatha kahle embedeni ikuphi imali abangani bakho bathi bayayifensa ngoba phela singazi ukuthi nawo involve iwisa amathawula baveza izinqe enkulu enje eqinile still ayibenzi lutho uyacomplain wena uthi gay hayi ulana ngeke and uzwana nabafana nje uzwana nabafana uyaphela lalelake umngane amthando uthando usanda kumbona khona iclub esemhlanga ehamba ama after 9 wambona ehamba wambona khona ngambuza ukuthi usuku yapi eclubini yeTabani wathi usoyamba nabantu bakithi uzwana neTabani kuthi nawe uyisona wabhoka wathi mina ngisona iSitabane wara kodwa nje kunomngane wakhe omfonela ishe ebusuku ahambe athi uyolala kamngane wakhe njani wakubona lapha umuntu oyolala kamngane wakhe no it's a red flag ngeke ushiye wakho uye kwaMfana lwana nje akangicacisele angangibambezeli ngoba ngizohlala kanti umuntu uthande opposite gender ake sezanje for argument's sake vele sizombiza naye asikhulume naye akabizwe kodwa ngithi mina ake sithi akathanda ukushada ufuna nibe ama lifetime partner ungakuvuma lokho? Ngiyakuvuma lokho kodwa mengangidlerishela kule ndawo yokuthi akayona after 9 unabangani beyiTabani. Okay, let's say athi bengisaba ukuthi sishade ngoba angifuni one day ungibambe ukuthi ngenza after 9 yami le ayenzayo. Ungaqhubeka naye wena? Never. Ngobani? Hawu ngeke intsimbedle ezinye. Uhlala napho wena? Hawu ngeke. Ngoba wena nawe uyakuthi ahamba ku chocolate box aphinda abuya aze kumina. No wande sebuye efuna ukuthi nangimina nami ngi-experience isindaba chocolate box. Shuthi ngoba uyayizwa vele. So nawe uyakwenza chocolate box? Ukafuna ngikaze ngize ngivume. Ukafuna ukuthi hayi boyifunde phi? Uyifunde phi chocolate box? Mhlawumbe uza radweni, mhlawumbe uza TV, noma uza ku TikTok. Khona la ayisho useyenzile mina ngisola ukuthi useyenzile mina ngitshela ukuthi uzoyibonela. Izenzo zakhe manje useyayiveza, usevela suze nje futhi. Kodwa izenzo zakhe nje useyayiveza ukuthi khona inkinga naye. Lowana ngeke guys. Mina ngeke. Ukuthi mhlawumbe uma ngizothi ngoba ngithanda imali yini ngile ngibekezela uvela suze. Ama break akasanawo. Mephethe sisu?
Hayibo njalo phezulu isisu yena. No, yazi mina Njalo ngisola. phezulu isisu. Sola wena. Wena ngathi uqhumile wena. Lutho. Cha, khuluma isiqiniso. Ukhona Lutho indoda. lutho anginayo kodwa ngizoba nayo. Ngizoba nayo. Ikhona sengibonile ukuthi ngiyabona ukuthi uyangibambezela lo imendo lo ayana ngile ngihlale okay lo osek-approach uthembisa umendo noma mhlawumbe sekuzwisile ukuthi yena umnandi yakhe. Hayi ungithembisa umendo nje. Into engiyifunayo phela sengimdala ngengigugele emzini kababa. Abesilisa abanakho ukuthembisana umendo ebengeke kwenze lutho. Ngoba uyazi ngithanda umendo. Kuyobonakala khona kodwa ngicela ngisize ukuthi phela bayangihleka manje abantu. Bayangihleka angikaze ngize ngimchithele. Angikaze ngeze ngimchithele. Kodwa sewamzama ukuthi akuchithele wena. Ngangifuna ukubona phela umuntu esilisa umngani wakho wawuzenza njani uzomala wawuzenza njani ngeke ngize ngimali ngoba ngangifuna ukuprova leyo point leyo ukuthi uyena phela uthando wehlezesha ukuthi lowana ngeke after 9 uthando mina ngiyamsola ngafuqa amanga uthando kungenzeka ukuthi amfuna umuntu wakho uze ahambe ukukhululeka nethawula if wamhlaba uzothini hayibo yabo lento efunayo udliwe into engizoyenza vele bebengezwe baqhubeke ngeze baqhubeke ngoba phela uthanda mina kodwa futhi ngicela ungizwise kahle usehlezi ihamba nezitabane yabo la eGudlamini Park kuvamsisi ngama Sunday intambama agcwala itabane workshop uyaya khona uyokwenzani uhamba nabangani bakhe ibaphi abangani abahamba bohlala nezitabane abafethu nami ngibonile ngizamela ukumdefender kodwa cha sengingami ngaphela hayibo umuntu akaphumela obala nkosiyami ngaleli qashe nangenkonzo usuza kanjani hayibo uyasuza engaphethwe isisu uyasuza ngifuna sengifisa ukwazi ukuthi uyena odliwayo noma uyena odlayo usuzela bani etheza kodwa nje ungayibona indlela abehave ngayo ucoba igloss my lip gloss ahlala esibukweni indoda ihlala esibukweni uphela u3 hours uyahlala ngithe mhlawumbe ngoba kuyithani nakhona bengayinaki leyo nto hayi ngeke hayibo indoda ithi fast hayi indoda ezohlala esibukweni igcwale hayibo lowana uyenza ne grocery uyabona lento engiyenza comparison ama prices akanqeni yini ukuhamba yokwenza i-grocery ayo comparison ama prices asikhule ungahambi aqala iShoprite ayisipaqo comparison impuphu ayikho indoda ayinasikhathi sokwenza yonke leyo nto leyo let's say okay asisho kanjalo wena uncinzeka lapho ngoba uthanda ukunikeza lonke hayibo ngeke fana wena ngabangala bakhohlayo kodwa hayi ngeke ngijoyine nje ubani kahle bengasangivali ngemali wathi wena angeke uwenze wathi if kumanje kuyenzeka uhlumeze ephi ndawo kodwa complain nje into eyiqiniso khona angihlukumezeki ndawo unemali uphethe kahle akakushafeli after 9 shuthi akandisa imali enginika yona ukuze ngivale umlomo nami ngitholele wami straight bayomenza njalo lapha abuye nemali anishare sidla imali abo adliwe yena sidla imali kube business sirun ibusiness akudle naye futhi angasangidla mina adlele enye into abanye wena angcona kube njalo guys okay angeke ngikwazi ukuyipretenda lento le angeke ngikwazi uyatrend ukuthi after 9 ngasekhaya bayamazi ukuthi after 9 imini sleep ushawe pressure nomakhelwana ngeke Thanangu lothola nesitabani indoda yakhe isitabani lethi indoda yami ngenzela yonke into indoda yakhe iyadliwa iyahamba iyolalwa ibuye izopha yena imali umfana akachaze guys ukuthi yini inkinga yakhe akathanda ukungishada noma akathanda ukungishada mawukuthi uyitsimbe lezinye asho ukuthi uyitsimbe ezedlinge ihlukane mhlambe futhi uyitsimbe edliwe ezinye angimazi ukuthi unhloboni angimazi kodwa yena nje after 9 ngimile lapha ama rumors nje ngeke abantu ukuthi baqamba manga Thwani ayinuki ingosi wangu kusona nomuntu wakho niyadliwa wena udliwa yena inadliwa yini sabadliwa soba u2 okay asenza kanjena singamashela abantu isikhathi lapho ngambuka umthembe usonda lapho ufuna ngahle ngathonta yashembe inhlali suthi edliwayo hayi ungasho ukuthi ngishilo phela hayi sisi ngeke wangifake angifuni bese abantu bashembe bekhomenta baqasha ngesonto utelele iqasha ela njengamanje ama allegations insolo siyasola abantu abangampretend uNkulunkulu abayiveze nje umuntu ayiveze ukuthi uyinhloboni because nami ukuthi ngithandwa ngala kule gender njengeyami bengasho ukuthi ngithanda igender njengeyami okay South Africa njengamanje ngiyolanda inhlalisuthi insizwa hayi sisi sizokuthola konke okufunayo
Ukhona ubhuti emotweni, ukhona somlanda. Ngicela umfethu lo uphethe camera asambe somlanda bese siyabuya. Njengamanje ngicela niphuze amakhekhe nigijime nezitolo nama advert edlala njengamanje. Masibuye ezitolo. Uzositshela inhlalisuthi. Inkosana ukuthi nanguthi sifuna amalobolo. Ihleleleni. Ake sishuye ezitolo bese sibuya. We are back. Ngiyathemba ukuthi nihlale kahle ezitolo, nithengile, ababanganamali bakweletile. Ngiyacela abafethu, niyeke lento yokuthi nisibuye ngedatha elikweletiwe. Nisiqhatha noVodacom. Umuntu wami uyaphila? Ngiyaphila. Ngicela ukubamba nje sekanje imic yakho. Ngiyathemba nami ngizozwakala la. Ngihle nesiphalaphala la. Esithi wena. Sisibhalelile nge-email, not nangepeni. Sathi cha, bhuti we-Red TV, sicela ke ungibizele umuntu wami. Ngifuna ukuzokhuluma naye kwe-show. Ayi, mina ngiyajabulela uma ngabe ithandana zibizana ngoba iSouth Africa iyathanda ukuba encouraged ukubona abantu abathandanayo. Bathi ngiyafuna ukusho isikhathi ngithathe lethuba ngibingelele ngikwamukele kwe-show. Uyaphila? Ngiyaphila bhuti, ngiyaphila kakhulu. Mhlawumbe unayo ID wayesesekubizile la? Ayi. Bengisazolalela ngizwe ukuthi ukuthiwani bengakenzi. Okay, ekhaya kuhamba kahle. Ya, ekhaya bengakaliboni iphutha mina kade bengisabona konke kuhamba kahle nje, kodwa ke phela mhlawumbe ikhona yena izinto ezimkhathazile, kodwa mina bengisabona kuhamba kahle. Okay. Ubhuti usontaphi? Ngiyasonta ngiNazaretha. Ngiboneni wena yabo hayi inhlalisuthi phela. Impela ngiyasonta. Kuthiwa yini u23? Hamba 23? Yes, uyakwazi phela. La seninyalwa khona ukuthi umama uphathwa kanjani ekhaya. Hayi, kunjalo impela Nkosi. Gqoka isikoti sakho na usine lapha. Yebo mpela. Hayi, ngiyakuzwa. Uma usimala mnandi kanjani ngala? Umenzana, yini lo menza yona? Hayi. Ngiyadideka nami ukuthi hawu ngibizwe kanjani kanjena ngoba phela akazaza ikhuluma indaba yethu akunankinga akaza ngivezele inkinga. Uyamthengela imbali kwathi? Hawu, ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngimjabulise nje nami. Neimbali. Njengoba kufanele umuntu wesifazane ngilulekwa futhi ukuthi kufanele ngimjabulise kanjalo nasesontweni yami. Nasesontweni kuyashiwo ukuthi cha umama aphathwe kahle. Hawu, iyona nto leyo ke sihlale sitshelwa yona. Kodwa phela ke isonto lakaShembe lithi kumele uphathe kahle usuyile ekhaya ovela wahlonipha abazali bakhe. Yes. Wena ubusukwenzile lokho? Akuphelela kuyashoda ukuthi uye khona wahlonipha umuzi. Kuyashoda impela. Kodwa khona ngumuntu owaziwayo. Usumphethe kahle. Sekushoda ukuthi nje uyohlonipha abakuwo. Yes ngokugcwele. Bayakwazi kodwa kubo. Bangazi khona. Niyajola. Ukujolo kumnandi ukuthi ngiyaziwa kodwa khona angeke ngilungisile ngendlela. Inhlalisuthi iyajola. Cha. Okay, asenze njana. Singamoshela abantu isikhathi nawe nje ngisho usulangazelela wazi why ula. Ngila. Ake simnikeze imic asitshele ukuthi cha sithandwa sami ngikubizeleni la. Nangu umuntu wakho. Uyaphila baba? Yes, uyaphila. Hayi, ngiyaphila. Uzuzweli? Uyaphila Number 1. Okay, mina into engenze ngikulethele la. Ukuthi uyakhumbula njalo ukuthi mesikhuluma indaba yokuthi uvele ekhaya nami ngaziwe njengobuka ukuthi uhlezi uyishaya indiva. Ngiyakhumbula phela. Irizini ke engenza ukuthi ngithi size la ukuthi sekunento engidlayo isikhathi eside. Sengithule nayo sengiyabona ukuthi ayisangiphethe kahle. Ungangibona wena ukuthi ngijabule. Uyamuzwa umuntu wakho uthini? Uthi kunento emidlayo. Khona lento emidlayo. Akuwarishi lokho wena. Hawu, umuntu wakho uyadliwa. Not like that. Hawu ma. Wazwa forward. Angikhulumi ukuthi mina ngiyalalwa ngidliwa mina. Ngidliwa inkulu izinto. Hayibo. Hayi awuqaqisele. Okay. Njengoba bese ngichazelile sinonyaka o8 sithandana.
Akukazi ukuze kufike kwena emqondweni wakho ukuthi ake ngimthathe lo akukho into engingakwenzeli yona. Ngiyakwashela, ngiyakuphekela, ngiyaya enkonzweni nawe. Awukho engakwenza even na indlela engigqoka ngayo ngayishintsha ngoba ngifuna ukuhlonipha wena isithunzi sakho. Ngayishintsha indlela yokugqoka. Isho izenzo zami zokutanta nabangani ngayishintsha. Ngoba ngifuna ukwenza sure ukuthi uyajabula ngokwenelisa ngazo zonke indlela. Kodwa awungiboni mina ngifanelekile ukuthi ungangithatha ngibe umfazi wakho. Ukuqala lokho. 2. Ubaba usenomtendency yokuhamba aye emaclubini. Yebo baba. Yebo. Ungibiza ngo-Onake. Ake ngisho njengokuthi ngathi sikekhaya yabo. Usenomkhubo ukuthi ahambe aye emaclubini. Anginankinga nokuthi aye emaclubini. Sabantu vele impilo. Uzothi uNkulunkulu wenzani emhlabeni yabo? Ya. Sabancane vele. Anginankinga ukuthi uyahamba eclubini. Inkinga yami abantu asuke ehamba nabo mesuka eclubini. Abangani bakhe. Abathanda abangani bakhe. Abangani bakhe angibathandi. Ubaba uzwana nabangani abathandana nabanye nobulili obufanayo. Ubaba. Leyo nto bese ngithule naye isikhathi eside bengitshela nabantu ngithule mina ngikholwe angifuni ukuthi ngenze into ngoba ngihlohlo umuntu. But ndithama umuntu lele ekutshela umuntu leke phokophela ngithe nama ke ngiyifakela izibuko nazi. Ngithe ngifakela izibuko lento lena ngicubungule kahle lento baba. Hayiwe. Mboneke. Ngithe ngiyifakela izibuko lento baba ngicubungule kahle. Ngiyifakela ubaba bese ngibona. Baba unokungibiza ngo unokungithasha ngendlela efani. Indlela behavior ngayo uyakubona ukuthi ongenzeka lento ekhulunywa abantu ukuthi iqinile. No phela abantu. Phela ukubiza nje into yasendlini esijwayele ukubizana ngayo ngangithi yona into emnandi kuwena. Baba yazi kunomngane wakho kuthiwa usiya usenomkhuba ukuthi akufonele ebusuku. Athi ubhorikile woza uzomhlalisa. Usiya umngani wami nje uyazi nawe ukuthi usiya umngani wami uyena umuntu esixoxa naye zonke inkinga zethu masinenkinga. Yini okufanele? Ushiya mina baba endlini ngihleli ngedwa akubiyeliwe la hlala khona. Akukho safe endaweni. Uyakwazi kodwa ukuthi uyocomfort usiyami ephathe kabi mina ungishiye endlini. Uhamba uyohlala noSiya. Yini le kuSiya engekho kumina ukwazi ukuthi ungishiye mina uyohlala noSiya. Mama uSiya uyena lo osikwazi ukuthi mangabe nathi sinenkinga endlini asisize. Sikwazi ukuthi esilungisele inkinga. Yeyizwa ke into engibhekene naye. Uyamkhavela lo Siya. Usiya nje umngani wami omkhulu. Uthando wakho ngiyakutshela ke manje ngile ngigudla igqomo. Uthando wakubona naye uSiya. Nilapha ya emhlanga kule club le yabantu abayinsimbi edlezinye. Okokuqala lokho Uthando futhi last week Sunday ukulapha eGugudlamini Park. Sunday kusuke khamba abantu ba-after 9. Nawe ukhona nama after 9 uhlanganiswa yini nama after 9? Ngicela uvele nje ungitshele nje yini ekuhlanganisa nabantu ama-after 9. Ima ngisaqhubeka sengiyakubhodlela manje sengikhathele into sengimla. Okwesi4 manje wena usanda ukungibuyela nalento ukuthi wena usufuna ichocolate box. Uhlulwa yini imbobo edliwayo uNkulunkulu ayidalile engaphambili wena usufuna ukudla imbobo engemuva. Usithathe uyizwephi lento leyo ukuthi imbobo uzuthi mama imnandi ngizwise imnandi ubuzwephi lobumnandi lobu osufuna ukuzwa ngemuva. Ubalo kuzwisela imbobo engemuva wena. Hey mama mina ngihlale ngifunda nami lapha enkundleni ngizwe ukuthi ayi akukuzweleyana ngayimpela ngeke uphinde uyizwe yabo manje bengithi ngifisa ukuzwake ngoba phela akaze yabo mama hayi ngoba nakho manje ubona ukuthi ngoba ngihamba nabo ke kushuthi akukwazi nje ukuthi inja ingahamba nezinyoka ingayoni inyoka. Yini kwazi nje ukuthi uyashoda mama khona ngala angikuphiki lokho yabona lapho ngijabule ngalapha yeke into angangenzeli yona. Kodwa ungangenzeli yona ukuthi ngifihlele iqiniso kanti kube uyaphumela obala ngabe mina ngiright ngeke ungenza inhlekiso ebantwini uyangibuka kahle mina ngingaphuma manje mina kucaca mina. Hayi no mama ungangifuna uphuma ungaphuma manje mina ngumnandi ukuhlala nawe ngiphila nawe ngizohamba futhi ngiyekini ngokwenza okufanele mina ngizoyokhokha ekhaya uzohamba uyokhokha ekhaya ngoba usuvala lento le ngeke uzokhokha ekhaya ungangicaciselanga ukuthi uhlanganiswa yini wena nama after 9 wena uyabhuka wena nama after 9 inambe nohlala nawe nama after 9 nihagane lapha yana abangani nje abangani bethu nabami laba engiphila nabo
Ngeke. There is more to the story bese musuqasha ngeguma. Uyena impela usiyalo esikwazi ukuhlala naye la ekhaya masinenkinga nami Lalela xoxela. Ezosiluleke ngesimxoxela izitoli zethu. Ngitshetshele ixoxele inja la, inja yesigaxa. Indaba okay. Lo phela. Isho phela. Wena ngeke ungaleli qasha ngegquma. Uno tendency yokusuza lo. Usenomkhubo kuvela suze ngathi nama break akasanawo. Yabo manje sengikhathele ukuhlonipha ngikunikile inhlonipho ngakunika uthando nesikhathi sengikhathele ngifuna ukuthi manje bhoza yami ongiqaqe ngiyehla mina ngengijole nestabane. Wena uyistabane. Ngake endlini Imake ngicela ungixoxele. Bakudla wena odliwayo noma uyena obadla wena obadlayo. Mamana ufuna ukuzwa ukuthi mina ngihamba noSiya ngoba siyadlana. Usiya phela ugqoka i-G-string, uSiya uya makeup. Wena ucobile igloss yami wena ngoba ufuna ukuthambisa ama lips ukuthi phela ulokhu nje uSiya. Ngifuna khona ukuthi mic. Ngifuna ukuchazela kahle. Yeah. Uthi mama 1 awuye ekhaya uzoya nini ekhaya yolobola. Siqale lapho. Bengithi sisazoyikhuluma nomamana leyo ndaba Utho njalo uthi wena uvela uthi nizokhuluma. Yes, ngilokho ukuthi sisazokhuluma. Umtshele njengamanje ukuthi nizoya nini. Mamana sizokhuluma namanje ngisho njalo ngithi sizokhuluma. Angifuni ukunquma ngingakasho ekhaya ngoba umamana kufanele aziwe ngemkhulobolo. Okay, asithatha kathi uqinisile lapho. Yeah. Uthi umama nakhe wena hayi asakuthembi ukanje. Ukushuthi umamana uyashoda khona. Uthi happy. Uhappy. Uyena uhappy. Kodwa indlela obukeka ngayo nezenzo zakho nomphakathi akubuka ngayo. Njengoba ngihlale ngihamba nalo siyalo engihamba naye. Nawe nje uqinile ekhaya awunako lo ndoda leyo. Kushuthi umamana ngimncisha isikhathi sakhe isikhathi sakhe unaso uyamupha imali unasikhathi sakhe kodwa nje wenza ngendlela efani. Bengikhathazekile ke lapho ukuthi umamana ufuna ukwazi izinto ezingale kodwa yena uhappy ngala ngoba mhlambe ngizothi mangabe ngesinye isikhathi ngimvezela ukuthi ngoba ekhona mina naye mina vele kusukela ebuncaneni bami abantu abakanje ngiphila nabo futhi uyazwana nabo noma uphila nabo sizwana nabo kwanami mangase ngimtshele iqiniso umama uzogcina ekhathazeka Okay. ukuthi South Africa, this is very clear. Ubaba uthi umama uzomtshela iqiniso. Ake ngicela ukukuneza kanje. Ngicela futhi mina ukuhamba. Ngicela uzohlala la sisi. Ngicela ngicela ke lo baba. Ikhulu libe private, yabo? Noneze ithuba mina. Umtshele iqiniso. Ngifuna ukubuya mina sengazi ukuthi nimephi. Naye baba ngicela ukhulumeke lelo qiniso. Kade vele ngalindele liqiniso. Mamana ubuvela ubusola khona ukusola mama ukuthi mina shuthi angiqonda. Mamana ngizokutshela ke iqiniso ke namhlanje. Angithembisa nawe ukuthi ngeke uzoe ungishiye ngoba ngiyakuthanda. Ngimisela ukuthi musu kulela untanta ngicela ungitshela iqiniso umoshe isikhathi. Ngiyacela ungithembise nawe ukuthi ngeke ungishiye emva kokuzwa ukuthi mina noSiya besiphila kanjani. Ngithembise ngoba uma ngase ngisho wena ngizongikhala noma ngenze njani ngizibulale mamana. Yabo manje ngifuna ukwazi iqiniso lonke ngizolo. Uyangiblackmail manje emotional ukuthi uzoyibulala. Ngiyacela mamana ukuthi ungithembise ukuthi ngeke ungishiye mangikulethela iqiniso lonke ukuthi mina noSiya siphila kanjani sihamba kanjani mamana ngithembise. Ngicela ungitshele. Ngeke ungishiye? Kulungile ngeke ngikushiye. Ngiyabonga mama. Mina mamana kusukela ekukhuleni kwami njengoba wazi ukuthi ke sizalwa abantu abangezwani nokuthi kube khona umuntu ophila enye impilo. Ngizamile ukuthi kufanele abazali bami bajabule mama yabo. Ngami ngoba bafuna umakoti. Lalela. Mina mamana kahle nje iqiniso mama. Engizokuzela nalo. Ngiyasaba. Kodwa
Angizwa. Mamana abazali bafuna umakoti ekhaya. Kufanele lokho ngikufihla ukuthi mina ngithandela abantu besilisa. Manje ngizama ukuthi ke lokho fanele wenja uthini kumina mamana ngithembisile wathi ngeke ungilahle mamana ngithembisile ngithembisile lalela kade ngayisho ukuthi mina unenguzunga wena kade ngasho ukuthi wena unesigaxa futhi kade babe ngitshela ngawe ngile ngibekezela kulesi mama ulela ukupretenda la wena uyadliwa mamana ima ngaze kuzwa abantu abaningi ngasikhulisa wathi manje ungitshele uyabadla noma wena odliwayo mamana wenza njani mfethu wenza kanjani mamana Musa mama angibe serious mfethu ayihlekisi lento mamana ngiyacela ukuthi ungithembise ungithi ngithembise ngeke ungilahle ekhaya abafuna umakoti akufanele bengazi ukuthi imako mina ngicela ungicacisele into eneyodwa ngicela sibe serious manje yebo mama ngicacisele into eneyodwa khona nami ngizokwazi ukuyibezelela leli hlazo ngithela ngalo ngicela ungitshele ukuthi wena odliwayo noma wena uyadla mamana uzokwazi ukuhlala yini manje awusafuni usiya umbiza ngoba usiya usiya ngoba ehleze efika lapha endlini kanti umnakwethu cha phela baba uyithatha phi imali lo nayo usiya ngoba yena usebenza kahle kunawe uthi uyipho siya ubuzwe inika mina ngizama ukuthi imoto leyo ayithengele usiya ngizamela thina sonke ukuthi siphile kamnandi mamana yazi ngabe futhi kanti ngiphila impilo usiya vele usiya nje ngikhula vele bahlali ngicela ningizisele ngikhula vele sikhula kanjena usiyasho isikade nayiqala lento yena imini islim mina uPopayi mina uzamthilili la nina noba uthi uyalalana nosiya mamana ngixolele mamana bengithi ngeke uzugcina uyibona lento ngoba usiya umngani wami nje kade saphila naye so ngobulela uthi uzoze ekhaya uzokwenzani uzongipretenda ngihlale mina ngihlalele umuntu olala nabanye abantu besilisa mamana ngixolele ihlale mina ngibekezelele leyonto baba wena uqhubeke wena nabantu besilisa ngixolele mamana ngeke mamana ngicela unginike authority ukuthi nami ngithole umuntu wesilisa akhe ngeke mamana ngeke ngiyifuni leyo ngeke ilunge because nawo nayo umuntu wakho ngeke ngibe nomuntu wami ngeke mina ngifuna wena mamana kade siphila nawe ethiyezi mamana siphila ethiyezi mina ungenza isilimo cha bo ethiyezi angithi vele phela wena ngiyazi ukuthi umakoti wasekhaya nje wena ke mina ngibe umakoti wasekhaya wena ube umakoti wakho kumuntu wakho ubosiya mamana kodwa nje kade nawe cha ungixoxele uzwani kusiya kumnandi kade nawe izinto engithola kusiyazi siphile sizidla nawe nje zonke sengikhuluma sexually yes mama yini lo oyizwa kusiya mina engingakwazi ukuvusa yona mamana usiya ungizwisa le ngakazi unginike yona wena ngathi ngiyafisa wanqaba naye angithi ungazi mina ngizolahlekwe ngodliwa izinga angithi wanqaba wena angithi ngivele uhambe uyifuna no ima ngicobuza baba ukuthi bengase kuthiwa mina ngiyayithatha lento ngikuzwisa yona ngeke uzuzwe kusiya usazobuyela kusiya baba ngoba uthanda ubulili lokungani wena baba ukho bhayi usiyawona wena baba ngiyaxolisa abantu sebesikhathi sami sokukhuluma ngoba kade ngithule no mama yeah mama sebesikhathi sami sokuthi ukhulume mina manje ngoba isho ngathi ngiyakunika lento efunayo uzoqonda ukuphinde uqhubeke nosiya ngoba wena uzwa usiya ukudlula mina usiya umnandi usiya unanemali mama usiya unanemali usiya unanemali mama leyo mali usiya ngiprovide ngayo ngibuye ngizosiza ngayo la ekhaya mama yazi shuthi wena umqwayizi wena febeli mama wena umqwayizi ngisebenzela wena yonke into engiyenzayo yonke into engiyenza ngisebenzela wena mama ngiyenzela wena ngenzela wena mama wena uyadliwa wena ubuzonika mina right leyo nto leyo yazini baba siqhubeke kanjalo mama kuyimanje usiya usengihlanganisele imali eningabi ukuthi sikwazi ukuthi ngigcine ngizoya kini nje mhlawumbe ngoDisemba nje mamana ngoDisemba ngiyekhali ngisize vela kho umuntu sisoba uthi uyabo yeah asivele sinje sithi half lo mali ungabusayi ekhaya sithi half ngeke utshela usiya fethu ukuthi akuthi ukwadlisela imali akunika yona asenze ibhizinisi ke manje hayi soqhubeka sibe right angithi nawe ufuna ngibe khona ngahamba nami fethu ngicela ukucabangela ibhizinisi ke mama ngeke
Shuthi mawukuthi awuyivumi-ke lento leyo into yokuhlanganisa mina ngizokutrendisa mina ngithola iningi imvuma imvala mlomo manje ngingasayi kini mamana kancane okay angenzwanga ukuthi ngithini uma ngami kodwa sisiyakhala ukuthi siyancenga assuming iqiniso umtshelile sengimtshelile isitori sisi before afike ubhuti ngikubuzile ngathi ngize ngakwenzela ama-examples angenzeka lokhu okucabanga confirmile namhlanje noma cha hayi kona hayi ama-red flags vele ngivele ngiwabone kona angani uma ngizothi ngilimele nje hayi kancane ngilimele ngoba isithunzi sami leso sehlakalile mina ngiyinhle kabayise kabayini I mean endaweni ngiyijoke kuthiwa mina indoda yami iyasebenza mina ngihlele endlini le ngithoba ngendoda yami ngenzela zonke izinto kanti indoda yami isebenza nosiyami so mina angingcono bethi aqhubeke asebenze abuye azongipha uhafu manje imali ayenzayo futhi athi ukuyandisa ayandise manje khona ngizokhuleka ngike ngigeze inhliziyo ngiyomfebele manje ngazi ngimthembisa okuningi yena asebenze mina ngingasebenzi cha kodwa guys imnandi kanje umgodi weqomo uyofuna i-chocolate box bafesi kaninadala kanjani emhlabeni ngoba nginemonto nje usiya uyangisiza kukho konke usiya wena ubona ngiza kuwena nje ngifika sengikhipha izinto ezinhle kuwena ngikuthengela yonke into usiya uyena ongenzela izinto nami njengoba nami ngenzela wena nje mamana usiya uyena ongisizayo ngoba wazi ukuthi angisebenzi nje usiya ngisiza usiya mina nginawe ube nawe uyakhalela nje phela uyifihlizile okay mamana ibo shithi ubhuti bami bafuna ngabo mamana ngiyadlala kodwa kulungile mfethu hayi kulungile soyisazoxoxa kade lento endini kodwa idili yethu nje mfethu imali oyenza kusiya so wena njobe sebenza kusiya wena usufuna ukusebenza yini ya mina ngisebenza yena imisebenzi usiya sisebenza so uyavuma ukuthi ngani ngiyazwakalayo uyavuma ukuthi ulifihle ihlazo lakhe kubo ngoba aziwa njengenhlasuthi aziwa njengomuntu osontayo ihlazo ulifihle ngelikhava nje bese wena eceleni angeke ufele mela mokole azokunika imali nani ngiyavele ukunika angimthembisi lokho kuzobonakala along the way nawe uyamfisa umuntu wesilisa ngiyamfisa mina umuntu wesilisa ozodla mina kuphela ngaphinde awudleze ngithini ebese ke lo muntu wesilisa umtshela cha wena ushadile ya shikube ukuthi siyatshontshana uyantshontsha ubenthe yebo kodwa hayi manje angikuboni kwenzeka wena ngeke unaye so naye abe nowakhe hayi ngeke phela umuzwa kunomona manje ngeke phela ngiye kanjani kubo manje futhi mina ngiye kanjani kubo ngifuna ukuya kubo nje uzoya kubo nje ngizoya kanjani kubo mangabe futhi naye esenika omunye futhi naye usiya khona uzwa kini futhi naye usiya ngeke kumina mina phela usiya ngisebenza engimsizayo usiyafuna nibe sedase usiya mina ngimsiza ukhavini unentombi yakho usiya umngane nami yabo mfethu fanele enze iplan yabona manje baba fanele ngibize wena ngibize usiya uyanginyenyisa usiya wala lo ngokuyenza isilimo okay usiya yafika lapha endlini ngishaya amadina sidle sonke kube mnandi ama-lunch ngimbize ngoba umngane kaBheki ngibize nje intombi mina uyangifihlela nje nosibahle thina siyilima sibahle ogazi yayazi into ndaba ukuthi indoda yakhe ayadlana noBheki hayi okay kulungile yazini mfethu mina nje into engangisiza ngayo iyodwa angeke ngihlukane nami ngomali yakho ngiyayifuna uzohlala imali la sengihlalele kumokola ngeke ngize ngihlukane nawe imali yakho ngiyayifuna akulist ngefethu so ukuze sibe right mfethu ngizolifihla ihlazo lakho baba ngizolifihla ihlazo lakho nje kodwa ke awuyiphi umeli ngaphandle mama lokho isazobonakala awuphumi awusaphumi yabo selfish ngana awuphumi mama kulungile ngeke ngiphumele ngaphandle kodwa lokho angikuthembisi yasathe ngazi ukuthi ngiyaphumela ngaphandle futhi akube njalo ubani lokho ngitshelele indaba manje futhi ubani ongibambisele lento ngoba bathi nginanama proof ukuthi nje cha ngibuza mina ufihlile phela mina besifihle le ndaba nje ngiseyithatha isikhathi nje ubani oyivezile
thatha isikhathi. Njengoba niza le ubani oyivezile le ndaba manje le ndaba ngoba usiya nje besiphila naye kuwena njengomngane wami nje ongabonakala Kuthiwa ukuthi ukho kufihliwe ngiyakuvela. eish futhi ufihlile ngilimele phela manje ngoba akufanele nosiya ayazi le ndaba uthi wena siyayazi nje Kuleke uphethe mina manje ngoba sesendaweni ngeke asayazi usiya leyo ndaba leyo. Wena nje wenza show futhi nosiya kumele azi ukuthi sengiyazi mina. Ukuze nosiya uwafa wenzayo emholweni wakhe unike mina. So dlala nini. usiya uzonika kanjani Lalela ke mfethu. siphele ibattery la asivale yabo ngibonela le yakho South Africa ubhuti uthi ufihlile njengoba ninathi nimuzwa nje ngafisa ukwazi comment section nina benikubona nokufihla kwakhe ubiza umuntu wakhe ngo-O ngabe wena umuntu wesilisa uyambiza umuntu wakho ngo-O yabo yeah bathi ke mina into ngizoyisho yodwa sithi usulazi iqiniso sisi linjengoba linje nobhuti nje besekutshelile iqiniso I'm sure nawe happy ngizonikeza at least 2 weeks bese ngibuya sizokhuluma kahle sizwe ukuthi afterwards kwagcina kwenzakaleni ngoba mhlambe lamanje indaba kwayetshisi kahle yabo ekangeni kahle but mhlambe uzoba happy usulazi iqiniso yabo but ayikho inkinga ungamthola umuntu yabo ozokuphatha soft yabo ungakhali nawe bhuti jabule unosiya wakho unamuntu wakhe ngala i-draw kuba i-draw kuye ema penalty Pirates the case